omdumisayo mabomdumise ngomoya. Ingumoya lento. Ingumoya. Ingumoya. Athina ngobe qhubeke khuluma nalo wesifazana waseSamaria endabeni yabo ende. Uthi lo waseSamaria ngiyabona ukuthi umprofeti. Uthi nina amaJuda nithi asiyodumisa entabeni iJerusalem. Usiyaphendula uKristu Jesu ngokusheshsha. AmaSamaria engayikholwa le ndaba yokuthi kufuneka kodumisa entabeni eJerusalem. Babekholelwa kwenye intaba. Okwakufuneka babethi ngoku abakufuneka kudumiswe kuyona. Usethi uKristu Jesu hayi sephendula ngokusheshsha. Uthi isikhathi siyeza futhi sekuyiso sesifikile lapho kuzoba khona abadumisi abazomdumisa uBaba ngomoya nangeqiniso. Sesifikile leso sikhathi. Lesikhathi esikiso bazalwane esokudumisa uThixo ngomoya nangeqiniso. Sesifikile yiso lesi. Indlela yakho nokuthi kuseyindlela yokulandela uThixo ngokwenyama akuyona loyo ndlela. Lesikhathi esibuso siyisikhathi sokumzukisa ngokomoya. Ngoba babazi ngesikhathi uKristu sikhuluma le ndaba babazi ukuthi nathi uyodumisa funeka unyuke intaba iJerusalem uyodumisa. AmaSamaria azi ukuthi uya kule ntaba abebhilivela ukuthi kufuneka kwenyuke yona ukuze uyodumisa. Ngoba indaba endumiso ilapha entabeni. Kepha uyafika uKristu Jesu uzointroduce into yakamoya. Azo-introduce indumiso. Indumiso noma ukunqula uThixo. Ungeze umnqula ngeSunday kuphela. Ngoba wanyuka intaba wayesontweni ethempelini. uThixo wafika uzoyishintsha lento. Wathi hayi sesifikile isikhathi sokuthi bazonginqula nsuku zonke. As I paraphrase, bazonginqula ngomsombuluko kuze kushaye iSunday. Abaziqala indumiso. Abaziqala indumiso ngesonto. Bazongidumisa emini. Bazongidumisa ebusuku. uThixo uyakwazi ukuthi ambambe umuntu esakamereni lakhe. Elele phenduka. Indumisa igcwale. Uthi hayi ngoba ngikho phambi kwamakhamera. Ikhakhasika. Riphokho. Ukhoho. Wenze njani ngoba ngikho esontweni azona iSunday. IMonday kusebusuku ngilele. Kodwa nayo indumiso urikhoroba hode. Riphokho. Uthixo uzoyivala le ndaba yokuthi kuba nezintaba kuthiwa khulekwa kuzo. Ngoba zinto singakwazi ukukhuleka kwenye indawo. Wathi ngizoletha into eyiyo. Ngizoletha into eyiyo manje. Lento izuqala la kumaMike. Ayizuqala phambi kwamakhamera. Ayizu
ezifini zabo, ezibilini zabo, uyogobhoza. Lendaba sesiwayindaba yenkaba. Asisho ukuthi kuronke okhuleka entabeni kusenayi usangayi kwakhuleka. Kodwa kuyona indawo esikhuleka kuyo kuphela lesidumisa kuyo. Uthi ezibilini zabo uyogobhoza imifula yamanzi. Lemfula yamanzi igobhozela ekuphileni okuphakade. Iyamdonsa umuntu, imdonsela ekuphileni okuphakade. Kube khona into ebenzisa zona. Kube khona izinto ebenzisa zona. Kube khona lemholela khona. Kube khona lemlungisa khona. Ngoba lo muntu uyalungiswa. Ulungiselwa ukuphila okuphakade. Iyasebenza lento kuye. Iyagobhoza. Igobhozela ukuphila okuphakade. Athi uKristu Jesu ngabe ekhuluma. Esezohamba. Athi anginishiyi nodwa. Kepha ngimshiya nomuntu. Athi ngabe ekhuluma ngaye athi ungumoya wenyaniso. Sesiyaqeda bazalwane. Bese bazalwane. Bese kuba khona lesifundo yakho. Usisi wethu size khona isifundo. Siyabona ababili babafundi abangabalwanga ngamagama abo. Emva kokuba uKristu Jesu esebethelwa ngcwatsho. Kwakusuku lesithathu engcwatshiwe. Manje bayahamba nje. Bayakhuluma. Lithi ngabe ngifunda lithi bakhuluma ngazo zonke izinto ezenzekile. Bayakhuluma bayaxoxa. Bakhuluma ngayo yonke into eyenzekile. Wasebonakala uKristu Jesu phakathi kwabo. Nangabe ufunda lithi amehlo abo evimbekile ukuba bambone. Usebuzeni ukuthi ngiyabona niyakhuluma. Nikhuluma ngani? Yiziphi lezindaba enizixoxayo? Bayamangala bona ukuthi hayibo. Ungovela phike wena. Ongayazi indaba engaka. Sikhuluma ngabafundi lapha. Asikhuluma umuntu ongakholwa lapha ngaphandle. Uyabuza babuza ukuthi wena ke awuyazi into engaka yenzekile eJerusalem. Uvela kuphi? Kanti bakhuluma nomnikazi wendaba. Lithi iBhayibheli nangabe ngifunda. Lithi nabe nihamba lini bangabani hambayo. Lithi kwasengathi kuyahla. Wasothatha idathu lokuya phambili. Engathi uyabashila base bethi hlala nathi. Lithi iBhayibheli lami bangena emzini. Bahlala naye etafuleni. Wahlephula isinkwa. Wahlephula isinkwa. Wahlephula isinkwa etafuleni. Mehlephula isinkwa kwenzeka isimanga. Mehlephula lesi sinkwa. Baqala ukubona into engayiboni. Mesihlephula lesi sinkwa. Ebahlephulela babona ngokunye. Kwakhona izinto asebekwazi ukuthi
sibongo ngoba sekuhleshulile isinkwa etafuleni lenkosi. Sesiyagoqa bazalwane. Sithi uphindele emva kancane. Uthi uKristu Jesu nangabe ekhuluma. Ulaba lowesifazana seSamariya. Uthi mina ngidumisa into eningayaziyo. Kepha thina sidumisa into esiyaziyo. Ngenxa yokuthi insindiso ingeyamaJuda. Manje kukho konke lokhu uThixo antayifuna ukuthi mina nawe ukuthi simudumise simazi uThixo wethu. uThixo into ayibeke enhlizweni yami wathi le uzothetha ngayo ukuthi mangithunyiswe ngazeka nginguThixo. Angisudumiseka ngingazeki, kepha angithunyiswe nginguThixo owaziwayo.